Salibonani bakwethu, siyadibana njalo kuhlelo lwenu laya maviki wonke kuza iBhayibhili likuphendule. Sihamba sisonke labafundisi bethu lapha, abafundisi impofu ezimbili eziphahle indlovu. Bafundisi bami, bingeleni abalaleli. Salibonani balaleli, siyalamukela kuhlelo lwethu lwayona liviki. Okhulumayo ngumfundisi uMpofu uCK. Salibonani balaleli, siyalwamukela njalo ehlelweni lwethu lale iviki. Sengathi inkosi ingasibusisa sonke nxa sifunda sindawonye. Siyabonga bafundisi. Sesifika ke balaleli lapho esithi thina kusesiqongweni sendaba yethu esikhangele khona icebo losindiso ngemfanekiso. Sikhangele ithabanekeli, sasuka egomeni sangena endaweni engcwele, sangena endaweni engcwele engcwele. Kuviki ephelileyo sikhulumile ngendawo engcwele engcwele. Engifuna ukuthi ngikutsho ukuthi uzabona ukuthi leli liketane kade sileluka, iketane kade siyeluka, siyeluka intambo ngentambo, iviki ngeviki. Lamhlanje sifuna ukuthi sinanzelele ukuthi ebesikhuluma ngakho konke lokho kumele ukuthi kusixhume kuJesu. Sikhuluma ngoJesu njengompristi wethu omkhulu, ukuthi konke lokho okwakusenzakala emhlabeni la kwakuyi esingathi ngesilungu yi-photocopy, i-original copy yakhona isezulwini. Ngenye indlela ezulwini kulendawo engcwele, kulendawo engcwele engcwele, njalo uJesu nguye ongumpristi, hatshi abapristi ababelapha emhlabeni. Abafundisi-ke baza kuhluba indlubu ekhasini, behlukanise imbambo lomgogodla ukuthi sikhuluma ngani nxa sikhuluma ngoJesu njengompristi wethu omkhulu ezulwini. Siyabonga mfundisi. Nxa sikhuluma ngoJesu njengompristi ezulwini, ngifuna okwakuqala sikunanzelele ukuthi hantsho satsho ukuthi imihlatshelo yonke yayikhomba uJesu. Sase sitsho ukuthi labaprista labana ababesenza inkonzo zasuku zonke babemele uJesu. That's right. Sakuthinta futhi ukuthi lo mpristi omkhulu wayengena kanye endaweni engcwele engcwele, wayemele uJesu. So ke namhla sifuna ukuthi siqhubekele phambili siveze ukuthi kungani uJesu kunguye umprista omkhulu. Hallelujah. Isigaba sakuqala mfuna sikhangele ukufa kukaJesu. Sizakhangela uMathewu ngo-27 ikakhulu kusukisela evesini lika-45 siye kuma kwelika-56. Mina kangizi ukuwabala wonke amavesi, kodwa engifuna ukukuthintayo ukuthi ekufeni kukaJesu wahlaba umkhosi, wamemeza, wanikela umphefumulo wakhe. Nxa wayekwenza lokhu, iBhayibhili liyasitshela ukuthi kwaba lomnyama omkhulu, kwaba lokuzamazama komhlaba, kwagqekezeka, amathuna avuleka, labangcwele ababefile besemathuneni bavuka babonakala ezitaradeni zaseJerusalema. Le veyili elalisehlukanisa indawo engcwele lendawo engcwele engcwele ladabuka kusukisela phezulu kusiyafika phansi, kusitsho ukuthi kwakungasela veyili leyana yayisehlukanisa ukuthi osendaweni engcwele angaboni okusendaweni engcwele engcwele. Lokhu kwakuveza ukuthi indlela yayisivulekile, ngoba iwundlu likaThixo elisusa izono zezwe elinguJesu laselinikeliwe. Yikho-ke khonaphana kuMathewu ofana nayo iyakutsho ukuthi lo mprista wayesethabanekela lapha emhlabeni wayelenqama ayilungiselele, yabaleka kayisafanga ngoba iwundlu likaThixo laselifikile. So-ke nxa sisuka laphana-ke ngifuna futhi sikhangele isigaba esilandelayo sokuvuka kukaJesu. Ngizafuna ukulirifeya kuJohane isahluko ngesika-20. Mfundisi, ngikubambe umlomo ungakafiki khonapho ukuthi abalaleli bakubambe kuhle ukuthi uthi wena iveli lethempeli yebo ladabuka lisuka phezulu lisiya phansi, okuveza ukuthi kasiso sandla somuntu. Khonokhuyana kwake kwenzakala phambilini kumbe kwakuqala ukuthi kwenzakala? Lokhuyana kwakuqala ukwenzakala. Kuveza ukubana-ke umuntu umlimi wayesemvulela indlela yokuthi angaze abuya ngezinyamazana leziyana, ngoba kwasekufikile umprista owayesesiyangena-ke endaweni yakhe ngelakhe igazi. Ngenye indlela inkonzo zonke leziyana, yebo, singabeka ngolimi lwemzini olwesikhiwa, za-expire. Za-expire. Zaphela. Sure. Mhlalokho lo mpristi umsebenzi wakhe waphela. Kunjalo. Ye, yabe ngithi mina khona lokho sikuchasise kuze kuzwakale kuhle kubalaleli ukuthi hhayi, khona kukhani ukwenzakala kwento yona lana kwakulento kwakuyimele nje kuyikuthilo, kwesinye isikhathi bangakukhutha. Hayi, siqhubekela phambili. Ngiyabonga mfundisi. Bese ngisiya kuJohane isahluko ngesika-20. Ikakhulu ngifuna sikhangele kusukisela evesini lika-11 sehle siyefika okupheleni kwesahluko. Sihlangana labafundi bakaJesu besiya ethuneni. Ngosuku lwakuqala bathole ithuna livulekile, babuyele. Kodwa uMariya uMagadalina uyasala khonaphana ekhala, ezibuza ukuthi kambe umzimba kaJesu sebewusengaphi. Kuthutsha-ke amadoda amabili embethe ezimhlophe, kwakuzingilozi, bese zimbuza ukuthi kanti ukhalelani. Nxa zikhulumisana laye yena selenyembezi emehlweni, uyathalaza emaceleni, ubona omunye enye indoda yesithathu. Yena abe secabanga ukuthi ngumnikazi wendawo lapho kwakubekwe khona ithuna likaJesu. Abe sembuza ukuthi ngitshengisa lapho umbeke khona. UJesu kwakunguJesu indoda leyi. Ibisimbiza ngegama ithi Maria. Yena wahle wezwa ibizo, wananzelela ukuthi inkosi yakhe. Wathi Raboni, wathi uyamdumela. Wathi hayi, ungangidumeli ngoba kangikayi kubaba. Hamba ke uyetshela abafowethu abafundi ukuthi ngikona ngizakuya kubaba lakuNkulunkulu wami lakuNkulunkulu wenu, siyehlangana endaweni esasivumelene. Lapha kusivezela ukuthi uJesu ngemva kokuvuka kwakhe into yakuqala ayenzayo ikuya ezulwini ukuyakhangela ukuthi umnikelo ayewenzile ukuba ngumnikelo wezizwe zonke lomhlaba wonke lowezono zabantu bonke wamukelekile yini ezulwini. Ungakhangela-ke isigaba esilandelayo khonaphana. Ungakafiki kwesilandelayo mfundisi, yekela ngikuphinde ngikubambe umlomo nxa singancedisana mfundisi lapho ukuthi yona le ndaba okhuluma ngayo ukuthi athi yena ungangibambi. Kumele sichasise kuhle ukuthi bayibambe kwakulani ukuthi abanjwe, kungani uJesu wala ukuthi uMariya ambambe. Ngiyabonga. Ya, ngizathinta okunye uzagcwalisa umfundisi uMpofu. Isizathu hantsho yena wayesanda kuqeda ukunikela njengomnikelo. So wayefuna ukuthi abe leqiniso ukuthi umnikelo lenkonzo yayenziwe yayamukelekile yini kubaba ekhaya ezulwini. So kumthinta kukaMariya kwakuza kwakuza kusho ukuthi kuphambanisa icebo lonke. Ye Mariya phela anti lapha kutsho ukuthi ya mfundisi. Singakhuluma ngokuthi ku Testament elidala okwakusenziwa inkonzo lezi ezomfuziselo. Angithi siyakhumbula ukuthi umnikelo wawuhlolwa njalo umnikelo wawungamukeleka kumbe ungamukeleki kusiya ngesimo sawo. So lapha uJesu uya indaba le uyayigcizelela ukuthi angikafuni ukuthi ke ngithintwe ngingakayivunywa ukuthi okwenzileyo sokunjani sokwanyukela, ngifuna kuyabonakala njengobana nginjani nginjalo kunjalo ukuze ngamukeleke bese ngiphenduka. Asihleni siyiqede bafundisi ukuthi wamukeleka ukuthini kwakhona. Enxa mfundisi uMpofu bese siyakhona ngambambo amatomu laphayana ukuthi wamukeleka sitsho nxa ukwamukeleka. Okay. Ukwamukeleka umsebenzi womhlatshelo ngokuhlambulula kumbe ngokuhlawulela isono. So nxa kuthiwa umhlatshelo uyamukeleka kuthi ukuthi uyavunywa njengenhlawulo yesono, ukuthi abantu sebengathethelwa ngenxa yalowo mhlatshelo. So nxa kuthiwa umhlatshelo kaJesu uyamukeleka, kuthi kwakusitsho ukuthi ubaba kumele avume ukuthi uJesu uyinhlawulo yesono. Isoni esivuma isono sesingathethelelwa ngomhlatshelo kaJesu oyiwo osuthisa ukulunga kukaNkulunkulu kumbe ovunywa nguThixo njengenhlawulo yesono. Nxa sivuma loba senzeni, loba kumbe yikubulala loba senzeni, yikho osokukhulunywa laphana ukuthi loba zibomvu njengegazi ngizakuzihlambulula zibe njengongqwaqane kumbe njengoboya bezimvu ku-Isaya 1 ivesi ngu-18. Ovumayo uJesu kuphela ipassword. Yes. Ngubambili, ngubambili. Ngiyabonga mfundisi. Yes. So ke ngemva kokuvuka kwakhe uJesu sizananzelela ukuthi esehambile ke wayezulwini kwayenziwa inkonzo yokwamukelwa kwakhe, waphinda waphenduka futhi wazahlangana labafundi bakhe. Esehlangane labafundi bakhe wabuya wasibatshiyela uthumo esikuthola kuMateyu ngu-28 ivesi ngelika-18 kusiya kwelika-20. Yilo lelo. Athi nxa esuka khonapho siye encwadini yomsebenzi futhi isahluko sakuqala. Esebabonile-ke lababethandabuza sebekholiwe ukuthi uJesu uvukile kwabafileyo. Babona lamanxeba. Babona lamanxeba oThomas. Wabuya futhi waya entabeni esesiya kwevalelisana labafundi bakhe. Kodwa indlela ehlukana labafundi bakhe bona babengakunanzeleli, bambona ke seqala nje ukwenyuka esakhuluma labo esenyuka ephakame esiya phezulu. Bathi lokhu besamangeleke kwathutsha amadoda amabili embethe ezimhlophe. Bathi madoda aseGalili limeleni lapha lijolozele ezulwini. Zingilosi lezi zazikhuluma labafundi bakaJesu. Yena lo elimbone indlela ayinyuke ngayo esiya ezulwini yiyo iJesu indlela aza kunjani azakuza ngayo. So ke uJesu wasebuyela ke ezulwini. Ebuyela ke ezulwini sifuna ukukhangela isigaba esilandelayo ukuthi wafika waya ngaphi kwendawo. Nasi indawo, nasi indawo. Ozola mfundisi. So ke ngicela ukuthi siye encwadini kaMahebheru. Ungabala kusukisela uMahebheru ngu-1 kuye kuMahebheru ngu-7. Kodwa ke mina ngifuna sithinte ikakhulu usahluko ngu-8 ngoba yiso esigoqa ilokuzeni esiyisifinqo sika chapter 1 to chapter 7. Simthola ke kathesi uJesu, ngizafunda ikakhulu uvesi ngu-5 lo-6, ngifuna ukuwafunda lawo mavesi. Afunde futhi. Yeah, ithi yona ke isitshela ukuthi uJesu efika ezulwini wafika wangena endaweni esethabanekeli lasezulwini elalingenziwanga ngezandla zomuntu njengaleli elenziwa nguMose, kodwa elalisezulwini lenziwe nguNkulunkulu. Ibisisithi yona ke wafika wangena endaweni endlini yakuqala, endaweni engcwele. Ibisisithi yona ke bakhonza endaweni engcwele engumfanekiso lesithunzi sokwasezulwini, njengoba uMosi esetshengisiwe wakwenza ithente, walaywa ngokuthi qaphelisa ukuthi ukwenza kwakho konke kube njengesifanekiso wasiboniswa sona entabeni. So ngenye indlela, mfundisi, uJesu lapha uthi isigaba sokuqala wangena endaweni engcwele. Kunjalo, mfundisi. Besibhuqana layo lapha amaviki angikwazi ukuthi mangakadlulileyo ukuthi kulani kule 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 tafula tafula yesinkwa. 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 Kule Kulama- eziyisikhombisa. Uluthi lwezibane eziyisikhombisa. Then bese Lelathi kusiba lelathi lempepho. Lempepho. Yeah, so yindawo esikhuluma ngayo. Yindawo esikhuluma ngayo. Asuka angena kiyo. Yiyo. Indawo le nxa engena kiyo, singakadluleli phambili lapha, ukuthi nxa engena kiyo yiwumsebenzi wawusenziwa ngabapristi. Asibuyeleni futhi emuva sithi ukwenzela ukuthi abalaleli bahambe lathi. Angithi sithini lapha? Sithi thina, angithi sacacisa ukuthi kule msebenzi esingathi esingayifinqa ekuthiwa ngama-daily service ababeyenza endaweni engcwele nsuku zonke. Insuku zonke. Ekuseni. Lapho kwaku ekuseni lantambama. So uJesu esuka la wangena endaweni engcwele esenza khona kanye lokhuyana okwakusenziwa ngabapristi insuku zonke, ukwenza umsebenzi wokuthethelelwa kwezono ezazivunywa nini? Nsuku zonke. Yikho ayekwenza khona phana endaweni engcwele. That's hallelujah, hallelujah. Engxenye khonapho, mfundisi, lesikuthinta ukuthi wafa ngo-AD 31. Njengokutsho kwembali lebhayibhili kuyafakazelana. Siyabonga. So kusitsho ukuthi ngo-AD 31 kulapho afika angena khona endaweni engcwele. Okay, siyabonga, siyabonga. Ye, mfundisi Bofu. Ya, engxenye khonapho enye indaba esingafisi siyigcizelele, ngifuna ukukhangela uSambulo chapter 11 verse 19. Ngifuna ukugcizelela umcabango ukuthi kule thempeli ezulwini, sanctuary. Sanctuary. Ke sizwe lapha, ithi yona, ngakho kwasekuvuleka ithempeli likaNkulunkulu ezulwini, ngase ngibona umtshokotsho wesivumelwano ethempelini. Anti uyezwa ukuthi lapha iBhayibhili iyaqamba ukuthi kulomtshokotsho wesivumelwano ngaphi? Sambulo bani? NguSambulo 11 ivesi ngu-19. Iyaveza ukuthi kule kulomtshokotsho ezulwini ethempelini likaNkulunkulu, ukwenza ukuthi sibekwazi ukuthi konke okwakusenzakala emhlabeni kwakungumfuziselo kwe-original engaphi? Esezulwini. So then bese sikhangela-ke incwadi kaMahebheru. Incwadi kaMahebheru yincwadi eveza ubukhulu bukaJesu obungeke balinganiswa lokunye. Ungakhangela uMahebheru chapter ngu-1, iyasivezela ukuthi uJesu umkhulu kulezi ngilosi. Iphinde iveze ukuthi uJesu umkhulu kulabaprofeti. Uhambe ku-chapter 2, ibisisivezela ukuthi uJesu ngumpristi olesihawu lothembekileyo. Uchapter 3 lo 4 ibisisitshela ukuthi uJesu umkhulu kulo Moses lo Joshua. Ube susuka layo ku chapter 5 lo 6. Mfundisi, ungayikhatshana, angithi asobantu bokudlala labo phela. Hayi. Waqamba- Amadoda azwayo la, oMose labo Joshua. Nxa ufuna ukuthi amaJuda baphuma nelayo ekhuluma kubi ngalawo madoda, Ya, nguwe. asomadoda okudlala. Hayi, kodwa iBhayibhili iyasitshela ukuthi uJesu mkhulu kulo Mose lo Kunamadoda la. Joshua. That's right. Yikho kukhulunywa khona phana ku-chapter 3 lo 4. Ungadluli. Engxenye ukungezela khonapho, mfundisi, uMosi nguye wayenza ithabanekeli lalapha emhlabeni eliboniswe entabeni. So kasuye muntu okudlala ngoba wayenze umfanekiso wethabanekeli elisezulwini. Yikho bengikutsho ukuthi uMosi, uNkulunkulu uthi yena abaprofethi ngikhuluma labo ngembono lamaphupho, kodwa uMosi ngikhuluma laye ngobuso ubuso ngobuso ngobuso. Ngobuso, njengomuntu okhuluma lomngane wakhe. Kodwa iBhayibhili ibisisithi uJesu umkhulu kulo Moses. Asindaba. So uJesu waso ukudlala laye kakho esingamqathanisa laye. Ibisiveza futhi ukuthi uJesu umkhulu kulo Aaron. UAaron uyaziwa futhi kumaJuda. Nxa ukhuluma ngumpristi omkhulu kumaJuda, ibizo lakuqala elibuyayo libizo lika Aaron. Kodwa uJesu kalinganiseki lo Aaron, umkhulu kulo Aaron. Eh, ubese usiya ku-chapter 7. Chapter 7 lapho sithi uJesu mkhulu kulo-Aaron, ngesizathu sokuthi ubuhlobo lobupristi bakhe kalufani loluka-Aaron, kodwa lufana loluka-Melchizedek. Yindaba uJesu kuthiwa umkhulu la. Ungakhangela abapristi bonke, o-Aroni labanye, bona ubupristi babo babuyibupristi obuphelayo. Kunjalo. Ngoba bengabantu abanjani? Abafayo. Nxa ufunda uHebrews 7 verse 22 siya ku-28, iyakutshela khonokho. Bona babesifa, ubupristi babo bucina, kodwa uJesu wafa, wavuka, kaphinde afe futhi, uphila phakade, ungumpristi owaphakade, kafi futhi. Then okunye esikubonayo laphana yikuthi labana abapristi beTestament elidala ababe ngumfuziselo babeyizoni, babesona, kodwa uJesu konanga. UHebrews chapter 2 uthi yena kawonanga ngitsho lasemcabangweni wakhe, so wayengumpristi ongonanga. Abapristi futhi laba basemhlabeni, ngenxa yokuthi babeyizoni, babedinga ukwenzelwa umhlatshelo. Kwakumele bona baqale bayekwenza umhlatshelo. Sike sayithinta indaba, kwakumele aqale ayekwenza umhlatshelo wakhe lemuli yakhe ngenkunzi, kodwa uJesu kadingi imhlatshelo ngoba kalani? Kalasono. Okunye futhi, abapristi laba abeTestament elidala, bona babesenza imihlatshelo ngezinyamazana, babengayenzi imihlatshelo ngegazi labo. Kodwa iBhayibhili ithi yena uJesu yena wenza umhlatshelo ngegazi likabani? Lakhe. So ubupristi bakhe bukhulu ngoba yena kadingi imihlatshelo, wenza umhlatshelo ngegazi lakhe. Kunjalo. Ibisisitshela futhi ukuthi igazi leli lezinyamazana leli lalingahlambululi isono. Hayi, lalingumfuziselo kuphela, lalingumpikitsha, lalingumfanekiso, kodwa igazi likaJesu yilo kuphela elinjani? Elihlambulula isono, yilo elihlambulula isazela. So upristi bukaJesu bukhulu futhi ngaleyo ndlela. Mfundisi, kumnandi kakhulu. Ya, indaba emnandi Kumnandi sibili. kakhulu, ngoba omunye waze wathi yena etema uchaka, wathi ingqungqulu emadolo bomvu ngokuguqa egazini labafokazana. Wathi uJesu yingqungqulu emadolo bomvu ngokuguqa egazini layo. Ya, indoda emadodeni, kakho ngaqathaniswa layo. That's right. So okunye futhi esikubona laphana ukuthi laba abapristi ababekwenza kwakungumfuziselo. Kwakungumfuziselo walokho okwenziwa ngubani? NguJesu. So ngifuna ukuthi ubambisise. Ungakhangela uHebrews chapter 1 usiya ku-chapter 7, kufana ngesikhiwa lalokho okuthiwa i-dessert, ukudla kudla okubuya kungakabuyi ukudla. So kodwa nxa usiya ku-chapter 8 verse 1, uPaul uthi ezintweni zonke esesikhulume ngazo la, umgomo wazo nanga. Yikuthi amaviki onke ladlulela. Yeah, amaviki onke edlulela lapho besitshaya i-dessert la, kodwa namhlanje sikhuluma ngendaba ndaba ngokudla kudla. Umgomo yikuthi silo mpristi omkhulu ongene endaweni zezulwini ezingenziwanga isandla sobani? Somuntu, kodwa ezakhiwe nguNkulunkulu uqobo lwakhe. Konke kade sikukhuluma lokhu, namhlanje sikhuluma inziki yakhona, indikimba Khona yakhona sisidla. nguJesu. Khona sisidla kade lapho bekuyi-dessert lapha. So sikubambisise khona lokho. So Engxenye ukungezelela khonapho, zonke lezi zinkonzo lezi, ngenxa yokuthi kwase kufika inkonzo kaJesu, zadle zaphela. Zaziyisithunzi salokho kumele kubuye, ngoba ungabona isithunzi somuntu, kawukaboni umuntu ngokwakhe. Yena umnikazi uyabe ezathutsha. So inkonzo kaJesu ifika, kwase kufikile yena uqobo umpristi omkhulu. Mfundisi, into itsho ifanana lokuthi nxa sisakhonjwa kudala, kungakabi le WhatsApp, wawusiba lo mfanekiso Kakhulu. intombi ukuthi awulokhu ukhangela, ubuka. Kunjalo. Kodwa nxa isifikile intombi suyithethe, ngoba lokhu ubuka umfanekiso. Hayi, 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 haleluya. Awusodinga Kunjalo, umfanekiso. mfundisi, siyabonga. Njalo okunye futhi esikubona lapha, incwadi kaMahebhero incwadi enhle kakhulu engifisa ukuthi ngabe amaKristu siyathatha ithuba lokuyibala, ngoba incwadi leyi sikutshelani? Sikutshela ukuthi wena khathesi awusadingi impristi emhlabeni. Nxa wena ulohlupho kumbe ulesono, sokumele uguqe phansi utshele indaba yakho kubani? KuJesu, ngoba uJesu nguye umncengeli wesivumelwano esingcono kulesabo Aroni. So umuntu munye ngamunye ulelungelo lapho khona awusadingi ukuthi uthi, "Hayi, izono zami kumele ngazithethelele ngingazange ngigade ngiye Israyeli, ngiyedinga omunye umuntu khona ngale," kumbe ukuthi uNkulunkulu angizwe kumele ngiqale ngiye komunye umuntu ngigade, kumbe ngiyembhadala imali, kumbe kube njani. Lapho khona, as long as ukholwa kuJesu, indaba yakho uyayitshela uJesu, indaba yakho uyivuma kubani? KuJesu. Ayivunywa emuntwini. Hayi. Ivunywa kuJesu, nguye Ayivunywa ongalungisa. kumfundisi. Yeah, ivunywa kuJesu, nguye ongalungisa indaba yakho. Siyabonga bafundisi, isikhathi sesingani sesifuna ukuphela, kodwa ke mbonani khonapho kumele sifake isihlothi ukuthi sithi thina uJesu ngumpristi omkhulu, nguye othwala izono zethu. Khona athi sikubona khona kana okukhuluma umfundisi ukuthi incwadi kaLevi leka maHebheru. Libhanti lebhurugwe. Yes. Kunjalo. Ungakuhlanga kumele ukuthi kukhanye nxa ubala incwadi kaLevi iyakukhomba phambili, iyakukhomba kumaHebheru. Linto esikhuluma ngayo le izakwenzakala, izagcwaliseka. Sithini, kutshoni kubalaleli? Sesifuna ukuthi siyigqibe. Kutshoni kubalaleli? Ngifuna ukuthi sikuncede kule vesi ethi yona silomeli. Angazi ukuthi iseduzane yini ivesi silomeli nxa umuntu esona. NguJohana ngithi. Yes, chapter 2 verse 1. Ithi yona, "Ngililobela lokhu ukuze lingoni. Kodwa nxa selonile, silomeli, uJesu Kristu." Esikheni kuthiwa ngu-advocate. Advocate. So lapha silethemba kuJesu. Yindaba esiyibona. Kwesinye isikhathi abantu bayawela esonweni. Umunye umuntu engxenye afisa ukukhalala impilo, kumbe ahle Azibophele, kumbe Omunye azibophele. afisa ukuthi azibophele, yes. Kodwa lapha indaba iyasitshela ukuthi ithemba likhona. Loba isono sisikhulu okunganani, lo muntu esebeyisigebenga esinganani, nxa esiza kuJesu kulomeli. Kumbe ubulela abantu abangaki, angikwazi. Kulabantu kuthiwa ama-serial killers, ababulala abantu abaningi. Yes, yena lo njalo. Kule enye ingoma engiyithandayo ngolimi lwesilungu ethi yona, "The vilest offender who truly believes, that moment from Jesus a pardon receives." Kuba isoni esinkulu kulazo zonke, ngesikhathi sithi, "Ngiyakholwa kuJesu," sivuma isono, Hallelujah. ngalowo mzuzwana Hey. isono siyathethelela. Siyathethelela. So yilo ithemba esilalo ngoJesu njengompristi wethu omkhulu. Hayi bafundisi, indaba imnandi kodwa isikhathi esihambile. Angazi, ngamafitshane nje singathini kubalaleli? Ngibona sesikutshilo ukuthi ithemba likhona, mfundisi. Mpofu. Esingakutsho kuphela yikuthi silommeli owalingwa ngendlela esilingwa ngayo, owaphila impilo esiyiphilayo, uyasizwela. Okwethu okumele sikwenze kuphela yikuthi nxa sesilingiwe, sahlangana lobunzima, sawela esonweni, kasiyeni kuye, uyasithethelela. Sinenhlupho nezilingo, balaleli, ingoma itsho njalo. Konke kasikuletheni kuJesu. Siyabonga abafundisi. Kuviki elizayo siyaqansa, siyaqansa, sizama ukuthi indaba le siyifikise, liyayibona, esiqongweni, esiqongweni. Kodwa siyabonga abalaleli, ngilethemba lokuthi ngemakhaya siphathisekile kakhulu. Sibhala amavesi. Nxa uthanda ukuthi wazi okuningi, okunye sikukhulume ngenxa yesikhathi esifitshane, kodwa ungafuna ukwazi okuningi, lezi ngwalo ezifundisa ngalokho, ukuthi sithinte kunombolo u-0718 444 196 lo 078 620 4000. Zinombolo zocingo, 0718 444 196, WhatsApp 078 620 4000 nxa uchaya ucingo. Inkosi libusise ngemakhaya. Ngumfundisi uNdlovu, amaviki wonke sindawonye. Inkosi belani, ngiyabonga.